Sanibonani bafethu. Akusala le guys. Ngisho ubuthongo nje abusehli kahle. Bafethu be-IFP. Siyazi ukuthi vele nisiqolile nikwenzile. Lento enenza kuthini? Yazi ukuthi lento ayisahlekisi at all. Ayisahlekisi at all. Kade ngibuka nje icabinet kaThami Ntuli lo ozilektile. Ayikho ngisho eyodwa imember ye-MK efakiwe. Wake waphucwa into yakho wangashiyelwa ngisho isicucu esincane sento. Kuthiwa-ke wena bamba lokhu. Bayabelana. Ibuhlungu lento abayenzayo. And they know ukuthi asinamandla okuzilwela, asinamandla okwenzani. Konke lokho abakwenzayo kubona kuhle, kubona angazi. And the worst thing ukuthi as much as uThami Ntuli eyipremier, akanawo amandla. Noma ngathiwa siyayithanda okay sithi okay kulungileke sizoyisupporta ku-IFP ngoba vele sebekwenzile lo bakwenze. Akanawo amandla ukuthi angathatha iy'nqumo engazange ezidiscuss ne-ANC ne-FDA. And at the end of the day, abantu be-IFP they are very happy bathi bona they are right, ba-right. Yazi ukuthi uNkulunkulu akathuli ngoba eyisilimo. Bake bathi abakhulumayo bathi noma ethule kodwa impendulo usuke nayo. Lento esenziwe i-IFP ibuhlungu. Hayi ukuthi mhlambe bafethu yazi ukuthi ngisho uthi buka ama-post uyabona uThami Ntuli bayajabula, kuyanconywa, kuyajatshulwa. Ibuhlungu lento eyenziwayo. Ibuhlungu. And lento ayinayo imiphumela emihle kuthina as ama-citizens. Ayikho into ezoba right nenhle kuthina as ama-citizens. And inhliziyo yami ibuhlungu bafethu. Angazi ukuthi lento ngayichaza kanjani ngendlela engizwa ngayo. Wake wancishwa into yakho. Because kahle i-KZN eye-MK. Kulungileke bese beyithathile ku-national. Ku-national bese mithathile ku-national. Why ke sizophinde siphucwe nento yethu esizwinele yona? Imagine u-45% no 18%. They are not even half of us. Bahlanganisa amavoti abantu abahlukahlukene. Abantu abavotela ANC bebenama-reasons abo ukuvotela ANC. Abavotela i-IFP bebenama-reasons abo. Why bebengahlangani bavotele i-IFP noma bavotela i-DA bonke? If kuthiwa abantu bebenomqondo owodwa ukuthi bafuna ukwenza lento le-GNU yabo. Yazi abuhlungu inhliziyo yami. And into engiphatha kabuhlungu ukuthi kunabantu ababhizi bajabulela ukuthi i-IFP iphethe. Akho Thami Ntuli ophethe la. uThami yes uyi-puppet ya-DA ne-ANC. And at the end of the day kunabantu abajabulayo. Ibuhlungu lento enenza uNkulunkulu akathuli ngoba esilimo. And zizobuya lezi nduku enishaya ngazo zizobuya kabuhlungu. And ibuhlungu-ke lento ngoba kube sekuthinta ngisho abantu abangenzeni lutho nabantu abangenacala. Kulungile bafethu, ayikho into esizoyenza. Yes simthembile uNxamalala naye uyalwa ngendlela yakhe kodwa saze saqhashaza. Yazi ukuthi I was thinking of iZimbabwe. Abantu baseZimbabwe abavelanga basuke emazweni abo kwakukuhle kumnandi. Njengoba babona begcwele la. Ingoba nabo iy'nkinga zasemazweni abo ziyabahlula izinkinga zingaphezulu kwabo. And lento bathi abantu bazoba right. Bazobe besebenza bebe-right, betshontsha lapha bedla imali. And I was even seeing ilokhu kunjani i-DA inikezwa amandla ukuthi izosiphatha kuma-finance kuma-public works. Can you imagine yonke leyo nto leyo? Why i-DA igijima izothatha lezi ikhundla lezi kuyizona eziphethe iprovinsi kahle iprovinsi iphethe lezi zinto zowu-2. Iy'phukuphuku zo-IFP zizothatha o-education no-health yonke leyo nto engenamsebenzi walutho. Because even if bangaba ama-ministers lapho abakwazi ukuthatha iy'nqumo bengazange badlule kuyona i-DA ne-ANC. Ayikho lento bafethu, ayikho into eshintshile. Yabona nje umuntu ovotela i-IFP ibuhlungu inhliziyo yami ngoba laba bantu abayiboni at all into wrong. Kunalokho babhizi bagijimisana nathi as if thina abantu abalandeli be-MK asiphilile emakhaya. Ibuhlungu lento ngoba izobuya kabuhlungu, izobuya ngathi sonke. Kulungile bafethu, ithatheni iprovince. Kulungile ithatheni, but uNkulunkulu akathuli uyabuka.